bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili kezwa mina ngifeza ngintuthu ngakhumalo bathi ilasbona amagumede mhlabe mangabe usemusha la khazo phinde ngicela ngize show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu mangabe sibheka kwizona lapha nezihamba phambili sibheka lapha izindaba ezithinda lapha insizwa uQuality umfoka Biyela kuzokhumbula ukuthi insizwa isenhlelweni zokukhipha lapha ne-album yakhe azoyidedela nje kungenzuku uzajwala lapha na uQuality umatasatasa impela nge-album ayikhiphayo lapha uya-update nje usuku nosuku ukuthi kwenzakalani ke namhlanje ubeseyidedela ilist yabantu akuyibona abantu abazomdlalela ngemuva mangabe eperforma lapha nokuyilist yalento esibiza ngokuthi yamaGidangoma okanye yalabo abantu esibabiza ngokuthi yamaGidangoma ke lapha abantu abamaGidangoma ukubaluleka ukuthi lokuqala kuzoba umtekhala uzokhumbula ukuthi umtekhala insizwa ebekade esondela kakhulu okanye kade sebenza lapha nensizwa ushwi lapha ke bese kuthi lesibili uXolani umfoka Mcineka uXolani wempucuzeko bese kuthi lesithathu uZanefa umfoka Ngiti ke bese kuthi elesine abafana basemawusi bese kuthi elesihlanu uNkunzi uWozalo elesithupha lapha uGezani umfoka Dlodlu uGezani impela lo shutha kakhulu lapha bese kuthi ke elesikhombisa iyona insizwa lapha uCasper Nyovest bese kuthi ke elokugcina lapha nokwesishiyagalombili uZweli umfoka Mkhize bafethu uyabhala kanjalo lapha insizwa uQuality umfoka Biyela esho lapha ilist yamaGidangoma okuyibona abantu abazobamdlalela mangabe performa ke lapha akasazi ke noma insizwa iyagadla lapha okanye kukanjani kodwa mina ngizofisa ukuza kuwe ukuthi wena kuthini okwakho ukubona mayelana nale post ededele uQuality umfoka Biyela hlala lapha no comment section sidingide le ndaba ninganza kwethu izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke niphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.